Uzoxabana nabantu abawusizo kuwe. Uzoxabana nabantu engafanele xabana nabo mase usondeza abantu abarong. Uyamazi umuntu okwazi ukuphusha abantu abaright asondeza abarong. Mase basondezile abarong bese bemkhuluma kabi. Bese beyam exploit. Bese beyamthontshela. Bese behambe beshawutha igama lakho noma kanjani. You bring wrong spirit. It means you bring wrong people. Uhambisa abantu ababi. Angikwenzela isibonelo nje. Khona lento esematheni lezi insuku. Lento leka Floyd neMK neEFF. Mhlawumbe ngiphinde ngiyichaze lento. Ngake ngayichaza before, but let me repeat myself in case if you missed it. uZuma ufola andabantu abane spiritual power esikhulu. Abuye beyinhlanhla nengqondo khona. Yes. Shuthi singambiza ngenkunzi yakamoya uZuma. Ingakho ngisho abafundisi abahlonishwayo ubafica bekhokhosela ngaphandle kaZuma. Ingakho nje ufica ngisho inyanga uyifica ikhokhosela ngaphandle kaZuma ngoba uyi-umbrella une spiritual power kunale light le abayilandela kuyena. Ufica inyanga ezithi ziyalapha uyifica izikhothoza uyabona ziyincengela kuyena. Ufica abafundisi ekuthiwa bayahlonishwa ubafica beyincengela kuyena. Ufice nabanye abaholi ufice beyincengela. It's because that old man's got a powerful spiritual power. Kuzoba khona le ndoda lo bhuti ekuthiwa uMalema. uMalema as well une spiritual power esikhulu. Umehluko kaMsholozi mudala kunoMalema. Kunegazi elichithekile eliningi ngesikhathi soZuma kanti igazi uchitheka kwalo kuphume imimoya. Leyo mimoya ephume echitheka igazi iyakwazi ukuba i-spiritual power ezosupport umuntu embonayo ukuthi definitely inhliziyo yakhe iyabathanda abantu. Kanti uMalema muncane. Shuthi uZuma when it comes to politics une advantage yokuthi uqhamuka from ANC la khona kunabantu beANC abazidalwa zayo okwaphala ligazi. Abanye babo ababuye bangabi happy ngezinto ezithile kweANC. So lawo ma spirit ayamnamathela uZuma. Ingakho uZuma umuzwa ethi ngomlomo wakhe ethi akasoza iyeke iANC. Akenzeli iANC ezinhlangano. Wenzela lamaqabane adlule emhlabeni ethanda iANC nafela kwiANC ukuthi awaqhubeke ambathe. Ngaze ngayichaza lento. Lawo maqabane adlule emhlabeni ethanda iANC awaqhubeka ambathe angabi umuntu oxabene nenhlangano. Ingakho makuthiwa iANC ihlakaniphile kwakumele imncenge uZuma ukuthi kuhlalwe phansi kwenziwe whatever they may call it, maybe alliance, kwakuzoba lula. Ngoba ngeke umxabanise uZuma honest neANC. Ngeke angayidlalisa ipolitiki nje iANC kodwa wabamba amaqabana la. As well as njengoba ngithe uMalema unepower. Noma uyathanda noma uthandi uhlakaniphile uyisidomu ngeke uFloyd. Ngeke ispiritual power sika Floyd usisuse kwi-spiritual power sikaMalema. Into eyodwa. Uma bona as human beings benga understandani i-spiritual power sithatha i-control sizenzele ngendlela yaso. Akekho uMalema wathuma uFloyd ukuthi akajoyine iMK. There is no such. Kodwa i-spiritual power sikaMalema yiso ngayisho lento. Yiso esixhumaneni spiritual power esincanyana bala sika Floyd kwathi wena mfana hamba lapha yasifuna ufika umosha. uFloyd akayanga kwiMK ngenhloso ukuthi ngifuna ukuyomosha. Into ezenzekalela yona itself ngoba ujudwe ile spiritual power sikaMalema. Sidlala ipolitiki. Ipolitiki ayidlalwa labantu elibabonayo. Idlalwa ama spiritual power abo. Idlalwa onkulunkulu babo ipolitiki. Ayidlalwa ibona. Bona they know nothing ibona. They know nothing. Abantu ukhumbule, abantu abalawula ukuthi utheni
balawulwa ukuthi upowerful kangakanani. Ungakhuluma kamnandi kubantu bethi abantu beke badinwa abafuna ukuzwa. Ngisho ungakhuluma into eyisense ayilalelwa. Bayazi abantu abathandanayo. Cause uxabane nomuntu wakho wesifazane adinwe aze abe kuma extremes. Uthi ukhuluma into eyisense ngoba usekuma extremes akasafuna ukuzwa. Isense ayisebenzi uma abantu bediniwe. Isense ayisebenzi if abantu bekuma extremes. Yini esebenzayo if abantu bediniwe? Ukukhuluma into abafuna ukuyizwa bese kuba le wisdom yaliyonto. Umngakho masenixabane kakhulu naye mulalela ukuthi ufuna ukuzwana. Musu lokuthi hayi wrong umbono usekuma extremes akusasebenzi ukuthi wrong right. Sekusebenza ukuthi mawufuna ukumehlisa khuluma into afuna ukuyizwa. Mhlawumbe nje into afuna ukuyizwa nje uvale uthi yazini no matter what but I love you. Uthi ngiyakuthanda kodwa I love you. Uzokwehla ehle uthi I love you. I know why you are angry. You are angry. It's because kungenzeka ukuthi ngirong mina kodwa ngazi ukuthi ngirong. Kodwa mina I love you. Ngi wrong noma ngi right I love you. Uzokwehla but umtshela afuna ukuyizwa. Angazi abantu ohlakaniphanile. So same things applies le ka Floyd. Floyd angayenzi mistake empilweni. Angayenzi mistake yokuthi athi angaxabana noMalema kanye nomsholozi at the same time. Mncane for that. Mncane for that. Akabheki labantu okwamanje umuntu azolala ngakuyena until anto ipower yaleyo umuntu. Mangithi power mhlambe let's say kade deputy president lapha kwi EFF kwakumela lale lapha ya kwi EFF abekezele until uMalema bese beke intambo noma mhlambe edlule emhlabeni bese yangena kabo president. Yena ipolitiki yakhe ngasurvive kanjalo noma eze ngapha kumsholozi alale kumsholozi mhlambe bamenza udeputy president noma yini abangamenza yona kuthi umsholozi bese kufika isikhathi mhlambe a retire noma adlule emhlabeni athi qondo kungenwa kanjalo. Kodwa makusaphila umsholozi angabi naye. Makusaphila uMalema angabi naye. Angamchance uMalema uma ngabe ephethe umsholozi esandleni. Angamchance umsholozi uma ephethe uMalema esandleni. Kodwa bayayedwa forget. Chala yimi lokhu imbanga ngidlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana. Chala yimi ngiyambonisa ayisebenzi sometimes imfundo. Imfundo sometimes ilandela ukuthi how much power you are. Imfundo isebenza ukukhluza umqondo. Mawusuhluzile umqondo usuyibona indlela imfundo lethi ubona indlela hluza umqondo azi ukuthi good will. Mase kunjalo bese kuba nepolitiki yakhona kwabafundile because baningi abantu abafundile. Baningi. Kube nepolitiki yakhona mase kusebenza spiritual power ukuthi kubeke ngaphezulu kwalabo abanye. Ila ingena khona ke imfundo. Kuhle kona umuntu bezoba spiritual power aphinda party education eceleni. Yonke imenza ukuthi abe strong. Fit ngapha ufit ngapha. Kodwa bezoba spiritual power angayiphathi education. Kukhona la somuza khona limit ayifundile lenyoni. Sesiyayibamba ayifundile. Kukhona party education singakhona spiritual power uzothi efundile alambe nawo leyonto. Asike spiritual power. Angaphethe u2 zonqoba ke lapho. So mina advice yami nje eya ku Floyd ukuthi akazehlise komunye walabantu. Akazehlise komunye. Kodwa kwamanje umuntu aclose kuyena uclose kumsholozi akazehlise kumsholozi. Angathi uzovula iqembu ngimzwile nje ethi uzovula iqembu lakhe nani lelo qembu ngeke lenze fokon bexabene nani nalabantu bobabili. Akaxaba noyedwa ngcono noma noyedwa ngcono hayi bobabili izinja khona ukuthi umuntu uthola ukuthi mhlambe uliphethe iqembu umholi mhlambe kusethi hayi ngiyazibeka intambo mase yibeka intambo noma inhlangano seyimkhipha leyo muntu useyangena ke naye hayi kodwa uthi bephila izinja labantu laba bamgrumile kwipolitiki lomjidi bo2 bamgrumile kwipolitiki. Politics is something else. Chala yimi mina ngikhuluma lento yengane kwano eyiqoqwayo mina
njengoba nasekuqaleni ngasho ngathi uFloyd udeploye ipower kaMalema kwi-MK iyami power ngoba there is no way ngicela ngikhona engathiwa khona uMalema noMsholozi bayazwana baxabana mhlambe lento sengiyisho 10 times I don't know baxabana kakhulu labantu bedotselana emuva fana nomuntu obethu uyakubulala noma ebulalisa uyisilima mawuzophinda uzwane nalowo muntu ukuhleka kwenu akuthi zwanani kusho ukuthi mazi ukuthi nje khona uthi kuhle ukuzama ukuzimela baningi abazama ukuzimela mina ngikhuluma kwenye level la mina ngikhuluma kwenye level yokuthi masuyimelile into oyimele kuyona ayibe successful ngikhuluma lo level angikhulumi ngokuzama mina wonke umuntu can try nawe kusasa ungavuka uvule iqembu lakho kodwa lo gcina kuyiqembu nje eliphinde livalwe futhi angikhulumi ngokuzama nami mina ngikhuluma ngento esuccessful because uFloyd Shivambu that young man is very brilliant hlampile akantshontsha spiritual power komunye walabantu angalwi nawo wabe ushoda nge-spiritual power phela hlampile ipolitiki angayithatha ibeke to the next level kodwa without spiritual power there is no such, believe me or not. Shall I make it back? Him okhulumayo okholo zawo futhi fuck off kodwa into mangishilo isuke izoba njalo thanda ungathanda emase ngishilo inamba yami 0798130260 iwona umsebenzi engusebenzayo mina njengoba nginedamu ngomakhanda oil ukuthi abantu aba-connected ne-spiritual power sabo abantu abanqobe ungavesane nje ukuthi uhlaniphile kodwa uvele ube lula cha masusithintile thini ba strong as long as mawuzongihlonipha futhi mawungazangihlonipha mama uthi awungihloniphi fuck off ufuna ungihloniphe ngenkani lapha kwi-ANC into enamandla kwi-ANC inhlangano on its own igama ANC ilona elinamandla ngiyababona nje abaholi vele bawongondongondo ngendlela yabo uyangena uyaphuma yabo bawongondongondo nje ngendlela yabo kodwa into enamandla ene-spiritual power inhlangano igama elithi ANC akulona lelo gama elilula linamandla igama akulona okunwayisini igama ANC lapha ku-ANC tsolwa yimi bese kuthi lapha kwi-IFP into enamandla umntwana engasekho emhlabeni and usazolulwela iqembu lakhe nisazobuka nje umntwana lapho kwi-IFP